Kulukude ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngeze lami igama kuveza kwintuthuko yakho umalo bathi la sibone amagomede. Makuthi umusha la ekhaya socela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu, umthandeni Igcokamelisha umfoka amanqele uza necebo lokuwisa lapha uMBUSO WAMACIKO. Uzokhumbula ukuthi uMBUSO WAMACIKO yenye yama-channel okanye inye yey'teshi ezithatha lapha nabaculi ziba interview njalo ngoLwesihlanu ngawo lapha no-9. Kumthandeni udedela izindaba zokuthi namhlanje ngo-9 usevule yakhe naye i-podcast azobe nje xoxa ngempilo yakhe lapha njalo ngoLwesihlanu ngo-9. Kuzokhumbuleka ukuthi kuye kwasuka ingxabano phakathi kwamthandeni kanjalo nabaphathi besiteshi uMBUSO WAMACIKO okungoge umfoka Ngcobo kanjalo noGezani nentokazi uZulu Dlama okuyiyona eshala uhlelo-ke laphana. Basola laphana ngokudicelela isithunzi seGcokamelisha laphana. IGcokamelisha bese livotha lingabasela laphana la ekhasini lakhe la ku-Facebook, naye wafike wabhala okungenami kwakhe ngokwenziwa ile channel-ke uMBUSO WAMACIKO laphana ngokuthi badedede badicelele igama leGcokamelisha lapha nomthandeni umfoka amanqele-ke. Bafethu, ufike wabhala lapha nomthandeni ukuthi ukukhula kwami kanzima ngisula yikho kwangivula ingqondo. Ningizimu Afrika nginethulela nansi i-podcast yami entsha sha ebizwa ngesikhova FM uShuni WAMAQINISO. Izoqala ukubonakala namhlanje ebusuku ngo-9 kuya ku-10 laphana. Lapho-ke uzotholela zonke zesikhova ezishisa uzithole kusona ngqo isikhova. Wasethuza ungaphuthela namhlanje ebusuku sizobe si-live epagini ku-Facebook naku-YouTube channel yami lama. Nahlala nathi njalo ngoLwesihlanu. Wasethi #isikhova.fm kukhala isando ukukhala uthayela siyaqondanisa. Bafethu, libhale kanjalo laphana iGcokamelisha ekhasini ku-Facebook laphana lisho khona ukuthi namhlanje lizobe li-live kwi-podcast yakhe ku-Facebook kanjalo futhi naku-YouTube channel yakhe laphana umthandeni umfoka amanqele. Mhlawumbe ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Abantu abaningi baye basola ukuthi umthandeni uzama laphana ukuthi kube khona naye abalandeli azobathatha ababhizi laphana kuMBUSO WAMACIKO-ke. Wena akuthini mhlawumbe okwakho ukuphawula malana lolu daba lolu? Hlangana laphana ku-comment section sikhulume ngalolu daba engane zakwethu. Mhlawumbe wena ngakuthini okwakho? Ikuphi ozokubuka? Mhlawumbe uzobuka isikhova FM okanye mhlawumbe uzobuka live nawe kuMBUSO WAMACIKO? Ngifuna ukuza kuwe ukuthi kuthini okwakho ukuphawula. Bafethu, bekulona udaba enginethulelo namhlanje kwezisenkezweni. Ungakhohlwa lapha nokusubscribe, ukulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.